ngicela ubhekane nami ngoba mina angifuni lona, mina ngifuni lona. Kodwa ma kusona isikhathi leso ukuthi manje ungihlulele njengamanje lesi. Uyabona ukuthi kunjani nami bengazi ukuthi uneliswa ngila ngaze angenele usathana umngenile ukuthi ngaze anqoshe kanje awuthahlangana nabazali bakhe. Kodwa bheka uThamathini. Buka manje ngimdala kangaka sengihambe ngiyavuza. Ngangilungisa phakathi eliswa ngithi ngilungisa phela ikhaya ngoba phela umuntu uyakhe ekweni ma uyakhe ekweni yabo ukwenzela ukukhombisa ukuthi nawe ma ungikhulise kahle ngendlela yabona lena engizama ukuyenza ma yabo. Bazothila abantu basibuka-ke manje sinengane lana kukanjena ish Bazowangenza thatha imali ngisibiza yasemakhweni. bengakho ukuhlobo manje bengakho ukuhlobo ngithi into engizama ukuyenza akekho anje besihlale phansi sakhuluma naye kwangathi yonke into right ukuthi kwenzakaleni-ke manje angazi-ke uma sesiqoshwa kanje ukuthi yini esiyenzile kahle kahle. Ngizomshela amalungu waza ish ubuhlungu ukuthi manje siphinda nengane phela kodwa manje ukwamthinta kodwa umamncane sizwe mhlawumbe ukuthi ngeke kwazi ukusiboleka imali. Kodwa manje ngeke manje usuke ngizamncane ngisho ngeke manje hey Bheki. Ubheki naye akasazi ukuthi uzokwenza njani ngintanta naye nje. Ngintanta naye khona la. Sekuphele konke lokho manje sesikhiphele ngaphandle. Yey, sikhiphise kweziphi? Imgodo uqobo. Angazi ngana mina sengithokozela nje nokuzwa izwi lakho lo mnyama engibuza kuwo. Nemntana. Yebo. Ukuthi wena ngempela lona. Mina. Sawubona ntombazane. Sawubona. Shona Sawubona babakhe. Hayi ma kanti sikuphi lapho esikhona manje sikuphi awusho ukuthi siyofuna idlo umqasho komuntu osokhulume naye sifunani manje abonga la Wena awazi wena uma ka ayabonga phela business woman. Uyabona ke business woman wani manje Uzoshona phi ke wena bheki uzoshona Kodwa nawe-ke babakho usungaze uthethe kanje kubeni mina nawe sisuke ey'ntweni ey'ningi la kusashonelwa nawe umntwana nkosika manje usushaye ngathi nje akaze kwenzeke ukuthi usuyathetha. wena uyayazi into ayenza kumina uyayazi nasixabanisa mina nawe sobabili lena nihlanganisa nomama mina niyangifaki kuyona ngoba mhlawumbe ngilezi ngizona nje bengisathi ngisakulungisela isimo. Uyabona ke mntana iyo ke into engakutshela yona unjena nje unje akasakwazi ngisho ukukhuluma nabantu angimazi mayise nje hayi Usukuyenza lento oyenzayo. manje ngicela ukuthi uyadlala kuyona into engiyibonayo njengamanje. Hayi khulala ekhaya uzohlala nje kamnandi unethezeke yonke into izobe i-right. Mawula nje eceleni ayikho inkinga. Ma userious webheki Serious? awukho nje wena ngabe uyabonga ngoba nje awuzazi besiyavuza lapha emgwaqweni singazazi sokwenza njani lengane yasisiza ngokusitholela lendlu Ngeke manje ifike kahle kade ngisanda kuxosha nje umunye weziqashi zami obehlupha nje ngakho sonje indlu ikhona usunemqasho manje futhi manje wena usunemqasho phela putting upgrade deal ukuthi wena uke wangishiya kodwa ke kulungile anginankinga futhi angazi ngenzani ma kodwa ngicela ngitshela uyadlala mina wena uzoyibonela shuthi yazi futhi anginasikhasalena. Hayi ke manje bengisasho nje baphi bona uZandile Nkosi yami. uZandile sahambile phela uyile esikoleni uyobheka isikole lapha phela naye uZandile owenza inkinga nje umuntu ngimthume e-university yena ngibuyela nengane Ngoba ingane ma kodwa ke muhle ke yena umntanakhe kodwa ke ngoba usafunda kulungile. uthini yawa naleyo mali ngangiyibolekile yiyo phela le
indaba yale university yakhe eyenza ukuthi manje singabi nakhaya njengoba sesihambe sithithiza nje. Yiyo ngoba phela mina ngaze ngathatha imali kamashonisa. Mashonisa ndini nakho engasakwazi ukumkhokhela wayidla yonke wavela wathi nje uzodla umusi. Yayingekho into manje ngoba ephuma nje la eminyango ngabe usephinda kuyena lo ntombazane yini? Angimazi umxoshile nje uzophinda kanjani kuye ngoba phela umxoshile. Kodwa manje nje bephumele eminyango mhlawumbe ucabanga ukuphindela kuyena. Angiboni kanjalo mina. Angiboni kanjalo. Kodwa usho le mntana ngoba lento yeni yayinhle kangaka. Yini yadala ukuthi ngempela kuze kube khona nje ukuqhelelana phakathi kwenu bantu abantu. Wena nama ngazi ngisola nje ukuthi izona izichitho zayena lo sisi lo wakhona. Ngicabanga ukuthi uyena usifaka isichitho ngoba badla ishemo babakha akasangifuni ukungibona. Ngoba le ntombazane Kodwa hayi uNkulunkulu uzoyibona nje kanjalo nje. Yabo ngoba isimgxoshile xa ubonile ke manje ukuthi hayi kufanele abuyele kumina. Mntana mina sengibonga khona nje ukuthi nawe uNkulunkulu wakupha ingqondo uhlakaniphile. Buka nje manje amabhizinisi akho usukwazi usuvele wazakhela imiqasho kuyasho ukuthi ingqondo leyo uyayisebenzisa. Yeye ubheki phela wayobethola umfazi impela lapha kuwe. Hayi mama vele wadlala kancane ke nawe ubheki. Kodwa mina ngamxolela kudala Nkosi yami ngiyusarathi nje ubaba umntana Nkosi yami. Hawu ngoba nale ntombazane yamfaka isichitho esimbi. Ufuna ukuphalaziswa lo. Ufuna ukuphalaziswa nje. Kodwa hayi manje ngoba nje usukhona ngiyathemba ukuthi yonke into izoba. Sithandwa Manje ngabe ngisho-ke nje ukuthi lona-ke i-room leli engizokwazi ukuthi ngihlale kulona. Lona alikho phezulu kodwa nje alinankinga ngiyahlala. Ngizokwazi nje ukuthi ngibe comfortable. Hey, thina sibona kuyindlu phela kunokuhlala emgwaqweni. Indlu nje nansi iyaphila wena ukhala ngani kodwa? Yazi ma uyakwazi ukubukisa ngomuntu. Uyakwazi ukubukisa ngomuntu kodwa ma uyakwazi. Uyakwazi. Sakubukiswa ngawe kanjani nje? Ubabakhe lo muntu lo sisuka kude ngabe naye ukuthi nje ingabe ithini ayabonga la khona ngoba esenza kanje. Webheki wena ke ubuna wena uplan B ithini lakhe iqinga kahle. Cha. Shuthi ngifela nginale iqhinga. Ngoba mina ngimilethele indlu angekaza akhokhe lutho uzohlala isikhathi athanda kuhlala kusona kuzokuba izinto ziyahlangana. Uyabo khona newindi lana umoya nje uyangena mawudinga ukhona yonke into nje i-right wena nje khuleka. Hayi ungamnaki wena ubheki wena mara ayabona. Ungamnaki wena nje hayi sakulethela inkosi. Sakulethela inkosi mntanami. Indlela nje susisize ngayo. Bese wathenga ubethwa yinje emgwaqweni. Shuthi lona iqhinga leli mama ubonalo leli. Lona iqhinga ubonalo ukuthi umqhathi noneliswa mhlambe bese sizohlala la kahle. Akwenza umqondo ukuthi phatha sinayo imali yerent phatha. Nangoke manje ke manje kuma ka abonga senamakonti senezindlu ke manje igashi sizohlala lana manje. Hayi sikhokhela. Hayi noma uzokhokhela kodwa mina hayi noma ngangakhokha manginayo nje inkinga ningahlala mahala kuze kube izinto zenziba right. Ngihlale nje la kodwa ke mina noma sizolala ngale senzele ukuthi angabi nankinga ubheki lana. Uma futhi ezolala ngale manje uma. Ya mina noma sizolala ngalana wena usale wedwa la ulale wedwa uzobona ukuthi umisa kanjani. Kodwa nje umbhedo right ucomfortable uzokwazi ukuthi ulale naye. Hey phela wena indodakazi yami le nakho hayi angishilisana iphupha manje nawe make sokukhuluma ke manje ngathi sesinenkulu angazi mawuthi nehlula ukuthi wenze kanje uneliso ube nice kanje awukwazi no nawe bheki usushayathi manje unolaya ngathi awukazi uzongibone nasemhlabeni uyaqala ukungibona mina nawe sinengane Nkosi yami nakho uthi sinengane angikhohlwe into ayenza kumina wena ngafike ngalwa sinengane nawe kunzima uthela lapha ngilogozana khona wafla khethu njani wakhetha ukungishiya wali babakhe phela kuyadlula entweni. Hey kodwa skipile emlonyeni wengwe. Yabona udlulentweni yini okudlula kuyona? Yini okudlula kuyona mina ngubona ukuthi wena wathi mangabe mina nawe sengiqedwe isikole ngizama ukuthi ngifuna umsebenzi ngenhlanhla impilo. Wenze njani wena? Wathi wena ayi uyahamba abazali bakho bakuthatha uyofunda kuphi lele ukuze nezindawo lezi Cape Town. Sizobuya manje ke lapha suma kodwa ungatsotsi. Cha phela nami ngithi ngiyozama impilo siphile impilo right manje ngothenga imoto sibe right akulunga kodwa phela ayikho into ezoba right ayikho.
mina ngifuna ukuphushelwa wena abe ngishiye nalemsangano yenu ngibone ngishaya umoya kuphi niphupha nawe ma sengathi manje sengiyelosike manje hayi angizwa elingelo sesikhiphe embenyeni wangwenya Yambona. hayi mina Ngiyambona ngibona kanjani. sizokwenzeka angikholelwa nje ngathi Miyeke wena makoti. Kuzomela ngifonele omalume bakhe bafike la bazomphalaza udinga ende wawudlisiwe nkosami yazi ubengeve ngafuni lutho kanjani ngami futhi lento ufuna Bengeze kusheshe ngithanda. kusheshe ukube kuya ngami nje bengizobe kusasa nje omalume balandwe bazomphalaza ngeke ngikwazi ukuphila le mpilo mina. Uyabona nje ubheki imanje sekudinga kakhulu ke manje ngisho ngithi ma uzolala yedwa la kule ndlu akavumi akamnandi nje yena ufuna le ntombazane yakhe ngoba nayo imdlisile phela usayihlanyisa nje kwesikhashana uzobuyela kuwena Ngithi siyobandawonye sihlukaniswe ukufa bengi khuluma bheki sengifikile hawu musungibiza kanjalo manje ubheki imina lo nomboni bheki ngiyakubona ngikhuluma no ngicela nje ukuqala ngokuthi ngibonge ukuthi uvuma uzongibona ngibonile sami ukuthi ngelungu ukuthi kushonile angasakwazanga ukubonana nawe sikhuluma khuluma ngiyaxolisa ngokwenza le kodwa manje ngampela simsami ngampela iyona ndlela le enizongiphatha ngayo cha Themba lami into engisho ukuthi awukwazi ukuthi uvele ugive up kanjalo kuthini kanti awumobhe ngicela ungichazele ngicela ukuthi awungichazele ke bheki awungichazele ubani ogive up komunye ubani ogive up kulento yethu ngoba cela ungilinde ngikhulume ngoba wena bheki sithe sisahlele kamnandi kumnandi wena wasuka wena waletha umndeni wakho wazi kahle ukuthi awunakuthula asiphindanga saba nokuthula emva kwalokho mase befikile benza idrama yabo awuzange uzungivikele ukuphi bekumele ngikwenze Neliso ngisho kuwena umuntu omthandayo kumnandi mangihamba uma kanje ngabe ngihlala ngaze hayibo ifault yami bheki konke uyazi ukuthi ekhaya njengamanje ikhaya sinalo hayibo uyazi ikhaya sinalo kodwa wena manje mina ngenze njani uma wakho vele uyafika nje isikhaleni seniphenduka amabhubesi siyaxoxa ngisize njalo awumeke manje suthi ku-wrong ukuthi umama nixoxe emzini wakhe ngoba mina bengingazi ukuthi umama uyeza bekumele usilwele wena usilwelile umndeni wakho ade ngihlukumeza angaze ngakulahle bengihlezi nginawe nje semsana asikuyeke lokho sikuxoxile kwadlula kodwa-ke nje nawe bheki mina ngenze mina kwangathi nami ngisho uma ususenkingeni ngingakwazi ukuthi ngikuvikele ngoba nawe mangisenkingeni awungivikeli bheki awenzi lutho nje unalokho blame mina kuyo yonke into yazi Neliso into engibona kuyo yonke lento ukuthi njengoba manje ngoba ngiphelele umsebenzi ngihleli sibona kusona isikhathi right ukuthi uhlukane nami hayibo ubile nami ngisebenza ngathatha isenti nesenti cha sengizama hayi ngoba ngibalela but ngathatha isenti nesenti benginalo ebengabe mhlawumbe ngingineza abazalwane noma bengilungisa ekhaya noma ngokho lezi imali zomasho sengabazi kodwa umuntu othandana nabo ungaphoqwa lo muntu ongilahlayo njengamanje lo muntu ongilahlayo wena nawe ungilahlile kade ungilahlile wena kade umndeni wakho ufike lapho ngihlukumeza and angimele ngingixoshile uma unixoshile kodwa mina ngawuhloniphi umuzi wakini semsana ngawuhloniphi anisacabangi nalokho kodwa iqiniso awungivikelanga sokukhona umndeni wakho awungivikelanga mina ngenza njengoba ade wenzile angithi uma ufikile wanixosha noma wakho ufikile wangihlumeza uma usayini kufanele ngikuvikele mina hayi nawe iba indoda awusho kodwa ugcina itholile lento ebengithe ufune ukuthi uyithole ngesikhathi sikhuluma la phela-ke naku kwenzekile-ke phela umkhulu lo ngihambile ngaya kuyena ngafike ngamchazela hayi wangilandela umkhulu waya le nale kodwa-ke yona ikhona naye njengamanje ikhona la ebeleni manje angisazi ukuthi bengile ngizulazulisa nje ngenza ukuthi anganaki naye ubheki ngifuna ukuthi phela siyenze kanye yabo ngenze ukuthi nje yonke into ibe right manje-ke uthi omkhulu lo yakudinga into yakhe ayigqokayo ma ayithanda ngempela wona omazi into ayithanda ngempela khona leli shirt lakhe leli angazi noma awubhekela ngalesikhathi kodwa nje khona leli shirt lakhe alithanda impela engangengiyinalo ogqokile lona le asithume angazabuli engikhala ngalilodwa awukwazi ungilahla njengamanje awukwazi yazi wena umuntu bengazi ukuthi wena uvala amanxeba ubuhlungu engidlule kubona ngingakho bengingakwenzela yonke into ngoba mina ngisho ukuthi mina ngaze ngidlule kulutho mina wena
ngidlule into enzima kabi wena. Uma wakho wangishaya, usisokho wangidelela kodwa ukazi wenze lutho. Kumanje ngithe ngifika mina ngivuka lapha ekhaya, ngifica ukudla okupheka uma wakho. Kubuhlaza kufana nanabo utshani. Kubuhlaza bekumele kudliwe mina lokho kudla lokho. Ngeke kudla kade ukupheka ekseni. Ukudla sekubuhlaza sece bekuno poison lo poison lo owadlisa ngayo ingane ngoba uthi namhlanje ingane yadliswa yini yilo poison yadlisa ngayo ingane yakho Sesifike nini manje poison sifike nini manje poison ukudla ngeke upheke ukudla ekseni kube kuhlaza mina shilo bekubonile phela lokho kudla lokho ha nakho ke nayo into engayifuni ngawe ke bheki yabona ke nje bheki mina ngibona ku right sinqume isihle leso sabazali bethu besihlukanisa ngoba kushuthi mina ngizofa mina ngigcina ngisho shilo luthando lwethu silawula abazali kahle mina wena ukwazi ukuthi utshena uma wakho cha wena ngakulabulo wakho makho nginawa ngisho mama bengenzani kodwa bengihlezi nginawo Uthando lwakho Ekseni semini ntambama athi noma ibona le ntombazane ayibone ngathi iyamnyanyisa ahambe isuke eduze kwayo emnyanyise nje konke nje kube ngami abuye eze kuwena ya abuye eze kumina abuye nje angangilahla Ngenza njani yebo lokhilandelana nale ntombazane ayekulandelana ntombazane Sibona le Ngishithi lefanele liphindele ngobeni zakhe ukuze ngibazanake ezovela athi welibona ngiyawuthanda kabi suse yonke le ngiyawuthanda noma ngisafaka nokuthi umbheki hey akhokhela ukuvuthuzela kufuneka sivuthuzele akwenze kube khona imandla phakathi phela le nyanga libisingibambezela ngoba ngisakwazi ukuqeda ngahlupheka kodwa ngoba vele usathe inyebelele angibe ngikona istofu la yenzela ukuthi Funa ibe ngiyela fast engazabuki ukulahlekelwa uwe mina hawu wenze kahle nje wazenza into ediniwe wahamba kakhulu yabona nje la Ana ngenza sure ukuthi intando igcwala lonke lebhodi ukuze nje engikaze ayibone nangephutha le ntombazane mebuya nje futhi ayithela shisa ayithela Sithandwa uthando lethu uludali ungibuze ngizokuphendula wedali ngiyazumama ngempela uma mesala wakho yakuhlukumeza kodwa sithandwa sami mina nawe Service of 0631631698. Service of 06316988. Neliso ngicela ukuthi ngothola le voicemail ngicela ukuthi ucabange la siphuma khona mina ngicela ungixolele ngicela nje ukuxolisa kakhulu ngiyazi ngicela ukuthi sibonane kodwa futhi aphinde saxabana kuloko kubonana kodwa mina inzima impilo yami njengamanje ngezulu lasebusika ngiyazi ukuthi uma unamaphutha njengamanje yabo sengingedwa mhlawumbe bengidinga lesikhathi ukuthi ngibe ngedwa mhlawumbe ngiyabona ukuthi uma mhlawumbe ungene kakhulu ngaphakathi uthandweni lethu kodwa ngicela ungixolele ngicela ngithole voicemail le ubuyele kumina ngiyacela zonke izinto ngizaziyo mayelana naloluthando lonke iqiniso ngithole babakhe ungana ukudla engikulethile bona hawu ingodo inothando ukudla kwakho okuthandayo uthandwa wena nje lokho ngiyakwazi ukuthi uyakuthanda ngithe ngiphekele ngilethele senginokudla engikuthandayo manje kanti nokwazi wathanda lutho wena kwaphela nako ukudla engikuthanda ngiphekele kona ngakulethela kona no nothando siyabonga ukuthi usinikeze ikhaya singanalo ikhaya silidinga kodwa ke manje ukuthi uzongivusa ngisalele ngidinga ukuphumula njengamanje
No, ngiyazi ukuthi ulambile awukazi uzudle kade unqaba ukudla ke udle noma ipune ezintathu nje Nkosi yami hawu kodwa Nkosi yami ubabakhe. Le care yakhe iqhamuka njengamanje. Yayikuphi le care yakho ngesikhathi ngiqeda isikole ngizama umsebenzi ngenza security. Nawe uhlezi Wangishiya wahamba wale nangikwazi impilo. Ngisho ukuthi nami ngithi ngiyozama impilo lapha ngifuna ukuthi nje siphile impilo right nawe ube nokwakho nami ngibe nokwami ube mnandi nje. Kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo kodwa nje baba khadlule phela lapho. Wenza senze noma ingane yethu Nkosi yami abonga la khona. Na kanjani lento enze bazali bakhe ayithanda. Yiphi into enze bazali bakhe? Yiphi? Leyenzakala ulena ngilena uthanda le ntombazane yakho ngakho manje unolala ungasangibona ukuthi ngiyini. Mina nawe sisuka kude lapho. Bekumnandi kabi nje. Yona planini lenihlanganisile mhlambe yangazi mhlambe mina fanele ngize la kahle ngizohlala la. Yabona mina ngitshela ngihleli la ngoba nginayo indawo ngayo kuyona. Yabo? Kodwa indlela nje owangiphatha ngayo wena, ngiright. No babakhelalela ngikutshela bongayazi. Mina nje ngikulethe ukuthi ngifuna uphile kamnandi. Hayi la uzoxoshwa khona ngilethe wena la uzohlala la noma ngathi ufuna uhlala forever ungahlala la nginankinga mina ngeke ngize ngikuxoshe. Nawe nje ngifuna uzama ukuthi uyifundise ungixolela Nkosi yami thola indawo ungixolele Nkosi yami. Please. Ngiyazi ukuthi nje hambile kwampapatheka wayale ko Cape Town asibona ukuthi ubuya nani washiwe abonge emncane ngakho kakhulu uma subuyile ke mase ukushayile kumhlaba manje ke sefanele manje mina ke ngithobeke manje into efunakala kumina le ngixolele manje ngithi ngiyasho ukuthi zama ukuthola ngisho ukuthi njengamanje but umsize ngento eyodwa ukhiphe nje igama lani eliswa emlonyeni wakho ukhiphe hayi nawe ukhiphe unolisa ukudlisela ngazi ukuthi ukudlise ini ukudlisele nje lona eliswa wakho ukulala ngicela ukulala nje uzokudla kodwa mangakudla uzoba nani cha ngisho lokwesisakho Nkosi yami ngiyacabanga yabona uthanda ungiyeke awuhambe uphi mamazala wakho uphi awuhambi nobuka naye ningiyeke phansi aningiyeke phansi kodwa ngizozama uzogcina uthambile kulungile ngihlola Yini usafuna mawakho? Mawakho asimazi ukuthi uzobuya nenileko res. Hayi, nekukhululeke manje yakho sengibuya khona phela ngale. Hayi kuhamba kanjani lapha yaelela ubhuti. Phinde nje ukuthi kulunge jafele ngale ndlela. Hayi ingane yami isiyaphenduka into. Yabona manje ngizolala ngiphuphe kamnandi kanjani ngizolala nje ngiphuphe kahle. Abo mawuthi inyanga lesebenzile lawe ma ave ngizojabula shame. Tana phela sewadansela isiginci sale ntombazane. Kodwa hayi yabo manje uzodansela esami. Ngizothi mangithi ti athi ti. Mangithi 1 athi 2. Awazi into engijabulayo. Hayi ngathi ngiyaphupha. Ngambona ulela ngiyakuthi ngiduma unothando endlini. Ngathi ngishaya nje kusakwakhe. Hamba kanje. Hayi angikholwa ke. Yabona manje ngifuna ukumbona ukuthi emva kwalesilo engivaka nje bese edlile nje uzobe senjalo uzobe ekuthakala mhlawumbe uzothi makabakhe. Lalela into engibonayo mina ngoba phela uyabona ukuthi nalombhede mncane nakho phela ubheke usevele walala ngale nithi ngizolala khona phela mina ngibona ukuthi kuzomela ukuthi uhamba wena uye ngale kuyena umfana khona sizobona ukuthi lento isebenzile ngempela yini ubona ukuthi siyagijimela nje manje lento ngoba fanele isebenze kahle ingene egazini mase uzapholisa amaseko kufuneka sazi ukuthi lento iyasebenza isebenzile ukuze siqhubekele phambili phela uma ukuthi ayisebenzanga sizobona kanjani kusho ukuthi angihamba mina ngilale ngale phela mntana ngikhumbule phela nokuthi akumele makotala le noma mezala awu sokukhohliwe lokho ngihamba ngiyozama ngenze ukuthi uzothi nephaphama nje angeke azabe nalala mhlawumbe nje into ezobe ilungile uzobona lapho ukuthi ke le nto isebenzile.
ukuthi uneliswa nje ngidume ekhaya lokumbathe kanjani. Uzovuka ngami sengibona. Yewona. Ima babakhe yini manje? Hayi nothanda ufuna imali empedeni. Babakhe manje nawe usushaya ingathi. Hawu kahle. Hayi. Awulale yini? Vuk wenzeni? Nothanda yini lento yenzile manje? Wenzeni? Into encane. Ufuna empedeni? Cha, ingane manje ngibona ukuthi kuyashisa ngase ngconywana ngana. Makuseduzane nawe upholile nje kamnandi kanjani. Ungene nini empedeni ngikhumbule nangilala nawe mase ngivuse ngithe ngifika nje la ngakuvusa. Angazi ukuthi manje indaba wenza ngathi awubona ngalutho la ngoba phela. Indaba ungaqokile. Awu kahle. Angikahle. Into ngabe yayenza nje ngabe uyalala lana. Ube mnandi nengane sila ikhona yabona manje ukuthi izinto zabazali bazi yalunga. Iziphi izinto ezilungayo? Hawu kahle bo. Nawe bheki manje ushaye ngathi awukazi uzungifune. Hawu kahle. Lala nje la silaleni sikuphela nomsuli silele embedeni soba u2. Hawu. Yewona yazi ukuthi abantu bayaboshwa kube umuntu osilisa lokwenzeka kanje manje ngithola ngisembedeni wakho bengaboshwa nokuboshwa. Hayi akekho umuntu obopho. Ibhadla lami ngithola lapha manje. Uneliswa yabona? Unesibophuneliswa. Unesibopho into ebhekeke. Uxoshile wakubopha so nje kufanele simbophe. Yena nawe nje sihlale soba u2 forever. Iyona ngifuna uyazi yeso. Lento enzakalile ngazi kwenzakaleni kodwa ngizothola ukuthi yini enza kodwa ithathe njengento engekho yeso. Ayikho into eyenzakala ephathi kwami nawe yeso. Sazi ngoba phela isiyenzekile ukuthi iphengekho. Uma. Hayi khohlwa mama uzombona lala la. Hey mama. Uyapi lala la. Mama sesibhluke lapha hey. Yazi wedali into enhle yavukelwa. Nendodakazi ngibona phela ungasangithinti nje. Kwenzekalani lapho khona? Yazi phela bese ngithukile. Phela ngeke uze ukhona. Njengamanje nje yazi sikuphi. Hayi, emva kwakho izinto eseyisale zenzeka ziyasabeka. Kodwa akukho ngaleyo ndlela mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uyilinde mhlawumbe ukhazikazi uyazi nawe ukuthi ngithatha intweni kodwa imizamo Yabo. Yazi ngicela nje ukuthi ngibonge ukuthi ungivumele sikwazi ukuthi sibonane yazi namhlanje nanokuthi i-voice mail yami lema ngiyishiya ukhona mhlawumbe lokho ekwenzile enhlizweni yakho yabo ngiyaxolisa for yonke nje into abazali bami badlulise kuyona boma adlulise kuyona nani umndeni wami nje suwonke angazi ngathi ngaka kodwa uyazi ukuthi udlule kuyo nami ngiyakuzwa manje awusho ke awungeke nje uma wakho umndeni wakho into le sesikhuluma kakhulu le urenda malini ke la ya khona ithema ngithola ngoba
ulokhuzana umnazo amakotishi lo omunye nje wesesifunda nayo yabona. Sesifunda nayo umfowethu lo ngase ngithi mina mfowethu ngicela ungisize njengoba ngingasebenzi kodwa sengidinga ukuthi ngiyimele nami njengendoda yabona. Ngoba njengoba manje ngihlukene noma umanje akasekho njengamanje yabona. Uma uhleli lapha hleli khona kuma mncane mina nje ngiyoba ngila ekotishini ngoba ngifuna ukukhombisa isithando sami ukuthi sengiyimisele ngathi. Awumeke ibheki. Angiqonda ukuphinisela makuthiwa sayilungisa into zakho into zethu uma akungephinde mhlawumbe angene phakathi kwethu ngoba mina angisakuthembi iqiniso nje angisakuthembi mina bheki lutho sithando sami angithi ngicela ukuthatha njenge steps sokuqala lokho engikwenzayo angithi ngibona mama ophi ngisemqashweni nje bekuthi angikuthembi Nkosi yami ayikho enye into ngelelanga mangifika la yofika ngikhoqa ngaphi semqashweni lana ayikuthi wena nje masubona uma wakho usubona usisi wakho uphenduka ulamthuthu othelwe ngamanzi ashisayo awukwazi ngisho ukwenza lutho awukwazi ukunyakaza noma bengathini wena yonke into abayisho right angizile ukuthi ngizothetha neliswa kodwa ikhona imizamo yami ngiyenza uyibone ngiyazama hayi cha ukuthi nje kulokhu ngidila igoda nje ngidila igoda phekwe phembo abantu bayeke sithando sami abasekho njengamanje ngithi udadewethu lo ubuyele resivela sihlala umama bengumntakwethu njengoba nawe umzali wakho umthathisela kodwa ngingakubeka icala ngalonto leyo. Ngiyakuzwa bheki mina nje engikusho ukuthi yonke into sengiyibeka ezandleni zakho kodwa nje makuphinde kwenzeka into efana nale fanele ukwazi ukuthi ayikho into esisazoyilungisa bheki. Ithemba lami uzama ungichazela ukuthi uyanginikela imithuko. Ngishongo bengisho njalo nje ukuthi ma ukuthi khona into esazongikhuba ngawe ungidayise kubantu bakini ungeyisi uye kosisi bakho bangidelele ayikho into esazoyilungisa okwamanje ngizobuka wena kusezandleni zakho silento uyafuna mina ngizobona ngezenzo zakho uyafuna ukuthi lento ilunge sifunda ngamaphutha sona sami akekho umuntu operfect emhlabeni why uthando lonke kumele kufunde ngamaphutha othandweni bawukholela kulonto ngisho ukuthi akekho umuntu ozophila nawe akekho umuntu ofuna ukuthi njalo nje uzokwenza izinto mase kufundwa ngamaphutha okay so sami kuyasikeke lo kodwa nawe kwelakhe side nawe ube wrong ukuthi usungavumela uma wakho azongitreat ngalendlela ngitreat ngayo so babili asilimele la hawu kodwa phela nami bengikuchuphisile bheke ekhaya futhi bengazi mina uma uzoqhamuka angitshela ukuthi nje akasandingi ngoba kusobala ukuthi angazi ukwenzakaleni ngoba bese silungisile kodwa khona umuntu omtshelile ukuthi yini eyenzakala lapha ngoba ungitshele yonke into eyenzakala lapha manje ngoba uma engasekho sengakwazi ngibuyele ekhaya angisazi kanti uthi manje ufuna ukulungisa ube indoda nawe imele ube nokwakho kanti yini oyibeke lapha ekhaya napha kulungile bengibuza hayi cha bheke lapha ngifuna ukuthi sibe nezinto zethu sibe nomuzi wethu umndeni wakho nawe ube nomndeni ekhaya la kodwa ngiyakhumbula nami sengihlela ngedwa manje la angidle impilo lengiphumile kuyona ngiyona ngisenaqeda isikole mase ngibuyele kuyona la mina nafanele sakhumuza akuyona impilo ukuthi ngihlalela emakotishini yabo uzokhathala phela hayi lesi ikotisha khona ekhaya kwakho lapho impilo vele iqala ekotishini uhambe ke bese uyakwazi uzobuqogelela imali ukuthi uthenge indawo yakho ngeke phela akekho umuntu ohlala bengube kuyihlazo ukuthi ngihlalise ekhaya mana kodwa ngingabe sasithola mhlawumbe nokuphuzwayo sibe right nje uyabona lona cha besacela ukuthi ngihambe ngolanda impahla mase ngiyabuya ke kodwa into engivumelana ngayo ukuthi angizeli uzohlala nawe ngizofika ngokuthi ngizovakasha ngoba ukuhlala sobabili kusasiqala njengamanje noma yini ngiyabonga sino sami ngiyabonga musungihlinela ngani ngiyabonga ngiyakuthanda mina yeso ngiyakuzwa nami ngiyazama konke lokho yazi wena umuntu osifana ongozama ungenza ukuthi ongenza ngibe ngcono hayi nokuthi uzamayo ungenza ngibe ngcono ngifuna ukuba indoda engcono mina nawe sidalelwe nenkosazana sohleli singoba noma ngabe bathini kodwa sohleli wazi wemakoti ngibela ukupheka wena la ziyakweqala ngaphandle kwenzekeni manje ziyawadlela indiwe kwenzekeni manje ma ngeke uzoyikhonta esengibone lapha ngaphandle kwenzekeni hayibo ngibona phela le ntombazane le iphelezelana noBhili unamanga hey wemakoti ngeke sho lento lena ayisebenzanga kanti kwenzeke kanjani ngani ngizobuza lokho ukuthi kanti kwenzeke kanjani ngempela
Hawu mina mangile kuyele ebusuku ngamfakela lento wa right nje umuntu kwalalo kwabamnandi nje. Unesiqiniseko ukuthi udlile ngempela? Yebo manje udlile ukudla kwakhe ngibuye nako wamathambo ukhomisa kona nje ukuthi udlile. Mengabe uthona lento amazana ehamba nayo ngaphandle. Kufanele ngimqoshe ngeke azenza amanyala la emqashweni yami. Hayi phela ngokuda izinto azenziwa kanjalo akuhambi kanjalo. Phela uma ukhuphuke lo moya kwalezi zinto ngikwazi ukusebenza kahle. Emaphela akwazi ke emqashweni ufobe lo muntu lo uthobela umthetho wami kunaloko uyahamba yolandelwa umuntu lo. Lalela makoti. Iqhinga la yileli lokuthi uma ebuya nje akufice nje uhlezi naye la ngale ubaba wengane yakho akufice nje usebesimxolela mina angazi noma yini akangifuni nokungibona kwazolo nje ekseni uvuke wanolaka olukhulu kabi kuzofanele kube khona into esizamayo enye ezokwenza ukuthi athe efika abone ngazi ukuthi wonke into irathi ngoba phela ima kanti ephi leyanto le ayisalanga leyanto leyo kade ngizofusela ngayo ayisho ukuthi sizoyifaka ngepocket lethela kimi ngeke lento kufanele isebenze izosebenza ke lento izosebenza ungakhathazeki izosebenza lento hayibo singadlala lo mfana phela nalentombi yakhe sizothela hayibo usele ngala uyangijwayela ubheki kodwa uyangijwayela ungakhathazeki uhambe yolanda lesilima salentombazana yakhe emdlisini ungaze nje uzokhushukela umoya wena namakoti ufuna ukudlalwa idliso lo uyangijwayela lapho unamanga abanga uthi ngubani mina angikholwa nje nami lento engiyibonile yazi angikholwa angikholwa nje ngikholwa kufakele ma ngibona nje lento ngiyayikholwa nje isaba lento lefanele ingene angazabone kufanele ukuthana kahle abangizodlala nabo ngithi ngiyamkalela mangabenza nje ufuna vele kudume mina namehla akaphendule mina lena leli phepha ye angazabone itshelile buka manje ukuthi kwenzakalani kufuneka ngabona konke la ngaphandle ngabona ayizoyibona ke bedrink ukuthi khona into ekhona la kodwa nje ngidlala ubheke mina hambisa ayizokwenza mina ngempela ngizobuya ngizohlala la ngilinde ngiyawayeka ngisho amabhode lawa ngilindile ama-results ukuthi kuhamba kanjani uhambe wena mawuhambise ngoba mina bandlayo unolaka shema kangifuni Awusahlala phansi my queen, hlala phansi my queen man. Siwa sivuka nawe makodwa ngibonga nje ukuthi njengendoda nakho awukazi ngilala. Okwami lokho iphuza libalele iphi yakho mazi ukhamuza ubathele mina nje. Kade ngigcina ngayo ngale. Yo engathi uyazi ukushisa lokho nje hey shisa. Ibani. Webheki abe shala ndawo le awale lama ngiyabona umthatha wakho isithuthe esinjani ngempela ukuthi ungathatha uneliswa umlethela ekhaya izothini manje le ntombazana esisize kangaka uyazi ukuthi le ntombazana icasuke kanjani manje uyakwazi lokho ama imisidingisa la sibonde ngayithebeni le ntombazana isokwenza njani ngendlela ecasuke ngayo ma mina ngithi sizojabula mahawu bekufuneka ucabange ebheki ngaphambi kokuthi ulethele intombazane la inhliziyo ekuthandayo ma hayi inhliziyo ekuthandayo mina ngenze njani ngoma inhliziyo noma ngathi ngibhekale ifuna uneliso ngibhekele ifuna uneliso ngenze njani kanti wena mfana wangenwa yini ngempela ngale ntombazane wangenwa yini awukwazi aphelela indawo yokuhlala le ntombazane iwothubonga manje uma ayabonga ngalena ungoneli hayibo ubonile yabona nje ulinga kwakusixosha nje sobabili siphume nje siphele lana into ozoyilungisa kanjani ke lezo ithi ma intandwazi yakho aziba awuluguga lokhu sekuthatha indawo la ngeke aqoshe mina ngiyabona ngiyagarana ngeke aqoshe uma yabo awuconsi phansi uthanda kabi mina bengizenzela nami into zami nami ngilungisa umuzwa ngalowo lapha phela ma ukwazi ukuthi vele ngiyeke nje kanjalo ma angikwazi
Asazi-ke uma esediniwe ngaphela uyakuthanda inhliziyo yakhe ibuhlungu njengoba ebona nje wenza njena wena. Hayi man. Uletha uneliswa kubo emakotishini akhe uzoletha Isekotishini, amakotishini mahle zenzeka izinto mama enkotishini. Yabo. Ngeke. Mina mawami ngithi uzojabula nami lana sizoba mnandi. Ngibhadela nesifuzo lana wena so. ngaze ngibe Siyagoga lapha. Siyagoga. Mina ngiyajabula ngithi yafika uma kumnandi. Hawu man. Esidli imali empesheni noma nidla nayo lo abonga mina nginankinga mangiphethe wena ngiphethe isosha lami ngeke ngilale eminyaka uma ngikho Athi just uma ngixoshwe uthi wena ushonisa ma uthi ushona ngoba mina mangeke khona nawe ma ukhona ungixosha kanjani Hayi ngeke usuko mhlawumbe uzohluza umqondo bambulali mina hayi ngikholwa ke le hayi angikholwa ngempela mina Akasabuyi. Akazona. Ubhekuzovela nqaba ukuphuza lento le. hayi mntanami hayi sengwenzile Uphuzile mawe. manje bephuza nje cishe uqeda wonke ukuthi ngibonile ukuthi hayi phela sezawuchithela ngisho embhedeni le Uphi njengamanje? ulele ngale usekusele ngakuwe nje mntanami ngimshiyelele ngale ngiyabona ukuthi hayi cha iyagena impela lento egazini kuyo Songo wami ke manje ke. sekulele ngakuwe-ke manje yazini kumele uhambe phela mntanami uye khona ngalena-ke manje uyidlisa satshanyana ngeke phela nawe uyintombazane ngeke ngizakutshela okuningi kodwa nje kufuneka umenze nje ukuthi uyabona nje uyazi-ke phela nawe Ya nginawo amaplan ami ukuthi ngizomenza kanjani ngeke ngidlale yena la ucabanga ukuthi into yokudlala. ya Uneliswa wayitheni ngade loyo? hayi Nange ngijoyela Ndabala lezinga. Ngizoya kuyena nje manje ukuthi ngibhekele ukuthi isikhathi sikhona ngizohamba. umsethe nje kahle nawe Ya ngiyakela manje mina ngihambe nje kuyena ngithi njani ma noma ngihambe manje uzobuye ngibona engazazi avuka uyabo ake ngikushiye kanje ngihambe ngelapha engazazi avuka ukufika nje sadanda bezikelele ungahlula le ntombazana hayi ngeke izinhlula kanjani intombi yasekhaya ngeke izikwazi uyitshingile ufuna ukuthi nje noma icabanga cabange mina nje akhohle indaba le ntombazana ngazi intombazana eyitheni yona le ngoba phela intombazana emzalelanga ngani mina ngimzalela ingane uyangihlanyisa nje ababheke nalo zilungise mntana mshone khona uthando lufana nembali ehlobo joyela kambi lo ucabanga uzozalisa abantu laxazi kanjani Ngoba izwa nempama lento. Lezo sofikile nelezo. Uzokunyuka. Lezo iyakhomisa ukuthi ngaphanga bene. Ngiyakutshela. Hayi angiyazi lento mina. Kodwa ke mntanami yazi ikhona into engijabulisayo. Ithemba liyabuya. Engathi ke manje siyalunga lento yethu. Ubheki yena? Hayi. Engathi uzongena emgceni. Kungakudala nje. Nemntanami ayibo kade sizama bo. Hayi awenza ubuye wena lapho ukhona ubuye uzoyibonela. Hayi uyathamba manje. Kuyalunga ngiyakutshela. Hayi phela ungapheli kuyahlola mntanami. Hayi kulungile ke. Hayibo ubani ke wena bobek shiya kwabantu basaba Kwenzenjani? Mama ubalo. Ubani lo? Kathi lomthanda
Phendu ngithole plan yakho. Wena ufuna ukukhuluma iqiniso na mama ukuthi uwe odala nemkhuba yonke lento eyenzakalayo. Iqiniso lani ngidala umkhuba nokukhohlakala kwakho. Umkhuba yakho yonke nje. Buka manje ukuthi kwenzakalani. Buka ukuthi kwenzakalani. Indoda yakho yazi ukuthi yona Ubala usiqasho. uwe awuthi ufayela poison wabulala ingane yakho. Umntana Ayikho lento ekhuluma. Uyazi kwalento okhuluma ngayo. ingane yakho uyayitshela ukuthi wena wabulala ingane yakho. Uyayazi lento leyo ngoba kuyo yonke into eyenzakalayo uwo wenza lezo zinto lezo. Uba njalo umuntu mesephelelwa hayi ke ukuthi kubuhlungu ubhene abantu ngoba useqala nokuphuza beqale nje. Ayikho nje lento ekhuluma ayikho. Uqale nini? Uzomqhatha nengane yakho noma hayi Akulungile. Kulungile. Ngiyahamba. Awunalo idunga muzibo lizodunga umuzi. Hayi kulungile kodwa uma abangithanda useyazi ukuthi uwabulala ingane yakhe. Hamba. Kodwa manje izandla siyabanda ngikaze ngicabange nanini nobuhlungu obunje ngizobuzwa ngawe konke okuhle engikwazi ngothando ngikufunde kuwe